News Avenue sambele Durban ICC namhlanje sithola senqungqutheleni yo driver abama truck bakhona la kodwa sofuna ukwazi ukuthi bahlangene ngani namhlanje nango Mr Ndwandwe uzosichazela ukuthi bahlangene ngani namhlanje osithathu sibeke Mr Ndwandwe. Sanibonani sisenqungqutheleni lapha esibizwe khona umntwana osiphakamele kakhulu njengodriver bama truck. Sinenkinga enkulu lapha njengabashayeli ama truck abafuni ucomplya abaqashi bethu. Abaqashi bethu abafuni ucomplya masithi siyabakhulumisa basixosha ngama unfair dismissal. Kuma nje ke sihlangene nomntwana nazo nabo bonke abakhona lapha indlunkulu ekhona lapha nabo abafuthi abakhona lapha sithi siyayibona inqubekela phambili impela ukuthi hayi kuyathembisa impela khona okuzolunga. Ngiyabonga. Wayishaya umba kaNdwandwe vele wayisamapha yonke lento manje siyaqhubeka sophinde sikhulume nabanye sebekhona sikhuluma naye futhi umntwana because umntwana naye ukhona la asichazele ukuthi kwenzakalani ngempela sizophinde sikhulume no Max Makhanya uyamazi ko Max Makhanya gede uyangidakela. The promise I make is the promise I keep. I told you ukuthi sokulandela uMax Makhanya wodubulala liphana kweTikTok. iTikTok yazi ukuthi ihlanganisa wonke umuntu ongamcabanga naye ukhona kule conference namhlanje simthathile sathi asikhulume naye ngendaba yama truck ke namhlanje sizi ukuthi lithini olakhe ulaka. Asibingelele Mr Makhanya. Sibingelele kakhulu but sibingelele nama viewers at home. Siyabonga kakhulu Mr Makhanya ukuthi silithole nawe ithuba lokuthi uzuvele kwi-News Avenue. Ngiyakhumbula wafaka ivideo yakho nondaba ezitha sikade sim-interviewer ey'nsukwini. By the way igama uSizwe Plus siyaqhubeka sila eDurban ICC siyasikhuluma noMakhanya ke manje. Makhanya ufikele le conference le iqala kuze kube manje usahleli ikuphi okuzwayo okukhulunywa ngayo okukhulunywa ngakho nje namhlanje? Ngathi nje angiqale ngibingelele wonke umuntu obuka lo mbukiso bhanyabhanya njengamanje ebese ngibonga kubo bonke abantu eSouth Africa engikubonayo nengikuzwayo osukwini la namhlanje kuvusa injabulo kakhulu kanye nethemba. Siyayibonga kakhulu le initiative ethathwe usiswethu umntwana uLondiwe kukhulu kakhulu lokhu okwenza igxathu elikhulu kakhulu nelibaleke kakhulu leli alithathayo njengamanje noma elithathwayo njengamanje kanye nobuholi bonke obenza asebenzisana nabo. Siyabonga kakhulu kuvusa ithemba nenjabulo nje ngathi nakubasebenzi nabo bayazizwa impela bebuyelwa ithemba nesibindi kuma environments abasebenza ngaphansi kwawo. Uyamuzwa uMakhanya uyayibeka kodwa namhlanje ngathi uthanda ukuba serious kakhulu ngendlela agqoke ngayo ngendlela abuka ngayo akekho futhi emotweni kuyacaca ukuthi useDurban ICC into zonke ishintshile Makhanya. Ya angithi phela lento iya ngama levels kune level yakwa TikTok kube ne level yakwa real life. Kwa real life ke sidila ne reality sidila neqiniso njengoba linjalo endisibhekana nezimo ngendlela ezizozwakala ziphinde ziunderstandeke ngayo ebantwini. Asikusho lokhu singoMakhanya ukuthi simele yonke into ewukuqhuquzela nokuphakamisa isithunzi somuntu omnyama. Ingakho ngithe eqaleni siyalijabulela kakhulu leli gxathu elithathwe usiswethu esimthanda kakhulu umntwana uSisilondiwe ngoba ngayo yonke indlela uyabona ukuthi ithemba kancane kancane liyabuya kubantu. Each action usiswethu ayithathayo iyalibuyisa ithemba nesibindi ebantwini. Ileyo nto ke singoMakhanya esihlezi sikhala ngayo mawusibuka ko social media noma indlela esisuke siveza ngayo isuke mhlambe kunzima ukuthi yamukeleke ebantwini kodwa at the back of our hearts and our mind sisuke sikhala ngalezinto enjengalezo ukuthi hayibo naku isizwe sishabalala nangu umuntu omnyama eshona phansi bapha abantu abazosukuma. So siyabonga kakhulu i-meeting enjengale nakho konke okwenzeka kuyo ngempela ithemba siyalibona liyabuya. Siyabonga kakhulu Mr Makhanya kodwa uqale wangakhuleka esilweni indlula mithi uMisuzulu wavele wakhuluma nje Makhanya. Ngingathi nje no angiyishaye la
angishaya impela angibuyele back ngiqale nje ngixolise kuindlulamithi isilo samabandla esihleze esihlalweni isilo ingonyama uMisizulu kaZwelithini ebese ngikhuleka kuye njengenkosi existayo ehlele esihlalweni njengamanje ingakho ngithi angiqale ngishaye ngoba ngempela before ngikhulume konke sengikukhulumile bekumele ngiqale laphi lento mhlambe yokuthi uma ngabe kukuningi ugcina okunye kusala ngisho kubalekile no siyaxolisa kakhulu eNdlunkulu siyayibingelela nje yonke ke iNdlunkulu nabantwana bonke siyabingelela nje bonke eNdlunkulu siyaqinisekisa lokhu singomakhanya ukuthi kusukela namhlanje kuyaphambili nizobona enye into ipage lishasha impilo nendlela esikhuluma ngayo yintsha sha ngoba asakhulumi nje kuphela sekune action phakathi siyabonga Gede ya ugede ke ngeke uzusale ngoba phela yonke nje into errong kumele ibe ugede kahle nonke nje abantu kumele ngabe nithi gede kuyo yonke into embi neukucindezeleka komuntu omnyama asivume futhi ukuthi inkosi uZodi ewumkhulumeli neso lesilo nayo futhi sibongele ngesikhundla esiphethe going forward noma ngingakahlanganike nenkosi kodwa ngiyazizwa izigi ukuthi inkosi ishaya ngelinye igiya kunamanye amandla inkosi engathi iza nawo cha ngilangazelele ukuthi ngempela ngibona ukuthi inkosi njoba makhona ama-interviews ambalwa esengiwabonile inkosi ikhuluma khona angikaze ngijabule kanje uyabona eSouth Africa sihlezi sidinga leader evocal yazi lento ye-action ayiqali nje ekutheni kwenzeke iqala khona ekukhulumeni uyabona njoba ngisho nje ukuthi inkosi sizwile ikhuluma lapha nalapha kuma interviews seza ukuthi hayibo uyazi ispeech nje sisodwa siyalibuyisa ithemba so ispeech sisho ukuthi khona into ezayo ingakho ngithi inkosi uZondi uMancinza kaBhambatha siyajabula nje kakhulu singomakhanya siyeza ukuthi hayi ithunywa impela ziyamamukela hayi siyabonga Makhanya Ndaba sethi lo amave okwamkhize ozala phezulu kwendlejeni kunetiyeke ematrakheni wonke ama-province kugcwele nje uhluhluwe Mtuba Bangeni Richards Bay Jozini Phongolo angazi kanjani noma bayalandana noma ibona bafike babe izinduli singaqhubeka ngisebenza kwasiyakhulisa useKingos eMpumalanga umsebenzi eminingi-ke unama-tank unama-site-tipper unama-jotliner esikulayishayo i-chrome upetrol Bamakhanya ngiyocela ngazisa inkosi mayisisondele Sibabuli Malahle kunokuya ukulayisha eDwars mine eSteelport eMaputo sukhona ukusuka eDwars ukuze eDurban okunye kuze eRichards Bay hapa siyalayisha namalahle eMpumalanga mining eMpumalanga zebay o-Exile o-Glencoe ziya eDurban phinde ziye eRichards Bay phinde kulayisha noSaudi oya eBotswana ama-plate number eqala uku-500 something ukuthi banamasadi nabo abasabhina ngaphansi kwabo bafana no-RS Overtrans Durban ICC sikhona siyi-News Avenue igama uSizwe Plus manje sesikhuluma nogugu lethu Xaba ukhona-ke la namhlanje sikhuluma naye gqoke kamnandi wazwagqoka kamnandi my brother Siyabonga kakhulu Plus siyabonga kakhulu mfowethu Ngiyathokozisa ukubona umuntu omusha egqoke kamnandi ubona ukuthi ufocused ake sitheni nje asibingelele futhi sikwamukele kulolu sasazo lwethu siza nalo la eDurban ICC sibe sesiyabuza ukuthi la ngaphakathi kwenzakalani yini kuhlangenwe ngani Asibingelele kakhulu Plus
siphakamise futhi isandla endlunkulu kwindlu yamakhosi namakhosi onke akhona namhlanje la e-ICC. Sibonga kakhulu kudadewethu umntwana uLondiwe okuyena osiqoqile la ukuthi kuzoxoxwa nge-logistics, nge-transportation, ne-mining. La kuhlangene o-driver bama-truck cishe bayo yonke iSouth Africa. Bazoxoxa ngezimo ababhekene nazo, ney'ngqinamba ababhekana nazo njengabashayeli bama-truck, nanezinto ekufanele ukuthi zenzeke ezingaba zixazululo nezisombululo njengoba sazi ukuthi i-theme yalapha ithi ubukhosi bunamandla. Abantu abavele ey'ndaweni zamakhosi kunye namakhosi akhona ukuze kuzolungiswa isimo sabashayeli bama-truck kanye nabanini balawo ma-truck ninto ey'ningi ey'khona ezizosombululwa ey'hambisana nalokhu kuthiwa i-fronting. Othola ukuthi abanye abantu abashayeli bama-truck kodwa futhi ba-own iy'khampani ezabelungu abangazi ukuthi lezi y'nkampani bayi-owner. So izimo zonke lezo ezoxoxwa lapha yixazululwe. No, siyabonga kakhulu Mr. Xaba, wayichaza lento nje yazwakala ukuthi yini ipurpose yokuba la namhlanje. Sithemba ukuthi umcimbi uzohamba kahle namakhosi akhona kanjalo nabashayeli bama-truck. I think nabaphathi babo bangempela bakhona. Kuzoba njalo mfaka Plus esikhona ukuthi uzohamba kahle kakhulu njengoba silindele ukukhuluma kwamanye amakhosi khona manje. Asibonge Mr. Xaba. News Avenue igama uSizwe Plus sisekhona ke la Chief Albert Luthuli International Convention Center. Bathi qale babebiza ngeDurban ICC kodwa manje balishintsha ke igama ke sekuyila kwaLuthuli. Chief Albert Luthuli International Convention Center sesihleli nomzamo wakaSangweni Sibongo le qhamuka le Olundi nayo khona kule mboni yama-truck. Ake sizwe ukuthi ihamba kanjani i-conference kaphakathi or i-summit kaphakathi, yonke into enifunayo niyayidiscussa kuhamba kanjani? Angibingelele okwamanje noma singakaqali sangena emhlolweni kulokho esikufunayo kodwa sesiqalile bese sethula amakhampani ethu ngokwehlukana kwawo njengamanje ke sesibuyela ngaphakathi sesiyoqala ke manje singene kulokho kuyikhona khona okuyingqikithi ngempela. Kanti nina nifunayo kuningi ubulungiswa neqiniso kubaqashi bethu. Abaqashi bethu abanalo iqiniso badlala ngathi kakhulu. U-truck driver kulama company esiwasebenzelayo ewonke u-truck driver imbongolo nje ongeke uze uyicabange. Umlungu mangabe ukuthi akakubize noma ngegama lika K akusiyona into enzima leyo kuye, into elula. Whatever afuna ukusho, whatever afuna ukwenza uzokwenza ngawe ngoba uma ngabe ngisho akutshela ukuthi noma ungaya kwaBank Council uyovula icala ngeke uzungenze lutho. Obvious ukusho ukuthi vele kuyadliswana. So ilokho thina esikufunayo ubulungiswa ukuthi nathi singama truck driver ake sibonakala sibalekile emhlabeni wonke jikelele ngoba nathi siyingxenye yokuphila kwabantu emhlabeni. Izokusho ukuthi nina yazi isibhlungu lesimo sichazayo ngoba kusho ukuthi nisaphila ngalesa sikhathi before 1994. Kuyiqiniso futhi alukho ushintsho. Kodwa asithemba ukuthi yabe senihlangene senixoxa le ndaba nizokwazi ukuthi niphume nesixazululo ngoba into ebalekile egcineni isisombululo. Siyakwazi uku-identifya inkinga kodwa sizame futhi ukuza nesixazululo. Siyathemba kakhulu kumntwana namakhosi nje njengoba esihola phambili. Siyathemba kakhulu ukuthi isixazululo sizophuma naso. Ilokho esikwethembayo nathi. Asibonge Mr. Sangweni, I think seniyo driver kahle bese nibuyela nasemakhaya. I-News Avenue sesekhona la eDurban ICC siyaqhubeka nokulethela abantu abahlukahlukene. Sikhuluma ngale conference la ehlanganisa amakhosi abashayeli bama-truck nabantu bama-truck abama-owners bakhona la namhlanje namakhosi ahlukahlukene. And sesibe nenhlanhla yokuthi sikhulume nomnumzane uWiseman Ngiba. Oh, welcome Wiseman, welcome. Cishe fine. Okay, welcome Ngiba. Asibingelele Mr. Ngiba, ninjani? Ngiyaphila baba. Kuhamba kanjani? Baba sithokozile nje ngokubuka indlela okwenzeka ngayo, sibuka igxathe esuswa imbokodo phansi. Kade sasizabalaza ngokungaphatheki kahle ema-truckini. Sesiyabona ukuthi njengoba sehlanganisile umntwana ehlanganisa namakhosi, into yethu izoba impumelelo manje. Manje bathi nibuye niba abaphathi mbombolo, kuthiwa nifrantile, nani anazi ukuthi nifrantile khona kule ndima yama-truck.
kukhona inkampani zenze njalo kubaqashi kube sengathi inkampani ziye zabo driver kanti kufrontwe ngabo abazi futhi manje nikubona nini lokho ngokuya ngokubuka nangivuleka amehlo masihamba siyathola njoba sihlangana nomama umntwana bakwazi ukusiqwashisa ukuthi hayi bhekani la nibheke la kuneyinkinga la oh but ke i-conference isahamba kahle yonke into isese right hayi isahamba kahle yonke into isesera and nethemba yokuthi izinto izoxazululeka ngoba ngizwa kuthiwa kuyayibuye kuba nama-unfair dismissal and all that stuff into enjalo bazoyibheka ondaba ezithi sinethemba elikhulu lokuthi imbokodo iyakwazi ukunaka izinto izoyibheka zonke lezo zinto ikwazi ukuxazululeka no asibonge Mr Ngiba ngesikhathi sakho ngiyazi ukuthi i-conference isaqhubeka nawe ulungiselela ukubuyela ngaphakathi uyocontribute ngaphakathi asibonge nje ngesikhathi sakho kubonga mina njengoba sike sasho-ke sathi sisakhona la eDurban ICC but not Durban ICC it's a Chief Albert Luthuli International Convention Center sisekhona la manje sesiphethe umntwana uLondi Ncamu Zulu injalo nje and i-conference iyasesiya ngasemaphethelweni sizositshela nje ukuthi ihambe kanjani njengoba kade sifikile la Angibingelela ababukeli bakho i-News Avenue Mr Blose ubaba uBlose ngibingelela izizwe zonke ngikhuleke kwabesilo mina Mr Blose osingabo mabe khona kimi kuphelele vele i-build up yethu ibizolontsha umsebenzi onabantu abane responsibility yabo and ngaphandle kokubona ama-home bodies kushuthi awukho lo msebenzi abanye babe namanqika sakufanele kumuntu enze follow up ukuthi ngoba besihamba nawe besihleli nawe ubusuku bonke kaNkosi uBhambatha kaZondi sasuka ngo2 lapha 2 ekseni nangu mfoka amakhanya ngiyambona usakhona zifikile insizwa zakhe bafika hayi ngibona manje uthi hayi incwadi ingenile naye idlulisa isixolisa angazi noma mhlambe indaba zakhe nomakhanya noma naye inkosi khona okunye okushiwo noma kunabantu abanama expectations athile imnandi into i-event makwe yabantu ngoba usukungazi bona ukuthi bafunani kodwa ngaleso sikhathi bona mhlambe bakutholile lokho abakufunayo wena lokho okufunayo uma ungakudeclare ukuthi wena ufuna ukuthi uzosukuya kwi-event errong but ke ngihappy kakhulu ngama developments akhona angikusho nje then sisele ne session yokugcina ukuthi kuphela basinxikiselela nje like ukuthi sithe sodla ngo2 seku past 3 njengamanje akudliwe kungenjalo ibill yethu kushuthi izophinda ihlephule manje uyabona nje sihleli ngesinqe sisodwa mfoka Blose but i-conference kithi ilento esifunayo ukuba ne-session lo ngishiye kuyona izolo ukuba ne-session yo planner abaplana into abayikhuluma ephepheni lika cut and paste ngama consultants beshiya abanikazi bento kuyibona abayihamba siqu ngenyawo zabo ukhuluma abanikazi bomhlaba ukhuluma ngabantu abadlulisa umnotho kulo mhlaba lonke uhlobo lomnotho we-country ilona labantu esihlangene ngabo but ke at least abantu basene chance ukuthi bafike emhla 20 and 21 nokuthi mhlambe they didn't believe kulento eyenzakalayo now they see imase bezobabona kabelungu babo ke manje ukuthi ubani sikhuluma ngomgogodla we-country la so ngokwethu thina Mr Blose mina ngisho ukuthi ayi ukube kuthiwa bekuyileya show ukuthi was this your perfect wedding mina bengizothi impela yes it was our perfect summit ever ngoba sesinento esosebenzela phekwayo sinama resolutions esowathatha ke manje sesinento ethi siyapi manje kukhona already sesinakho umhlahlandlela njengenye yenkampani ethi isithathisise inkantolo ngoba siqambela amanga bane tendency ke lababelungu bokuvimba ngomthetho ngebhadi labo bavimba abantu abasemasebeni abantu abanamandla kakhulu abasemgwaqeni it has been proven we understand so sifike lapho ukuthi ake sifixe le country but angizonxenxa abantu Mr Blose ngithi abenzeke uyabona ngomgogodla wabantu bama truck bebodwa hayi isizwe phela lesiyani izwa ngami Mr Blose isizwe and uyababona ama representatives amela abantu ababashiye emuva akhona and uzoyibona iviki esibheke kulona ukuthi izokwenza umehlo sothi shaka umhla ka10 nje iyobinye imfiki indawo abantu bethi bafuna ukuza beze la ngoba kunomuntu oqala ukuthi what's in it for me mina Mr Blose yinenye mangiphethe abanikazi beimbiwo
ngiphethe abanikazi becargo abayisa la beyisa khona ifike i-receiver abayi-receivayo ngesikhathi idluliya la khona uyazi ukuthi bashaya i-cross border and ama-clients abo on the other side ibona abantu abakhulumayo abathi nathi sinenkinga e-1 no 2 no 3. This summit fanele ibheke ukuthi yini sifuna ukuyi-achieve ngale kwakhona. Is it event just like any other events? Sizo implementani singazi lutho ngosingabo. Every time kuba nama-summit athinta this industry, kukhulunywa ama-SMEs, ngama-SMMEs. What about aba umgogodla waleyo nto? The municipalities, if evalela u-drive ukuthi akasakwazi ukupaka la, azikho indawo eyidemarcate, kugcwele bona lapha. Ibona abathi bazocontributa kwi-white paper, but amadolobha abavela kuwona avalile ukuthi abangasadlula o-driver bame khona because kunomama bama-hawkers. O-driver bathenga komama bashisa inyama emabhodwe njengabaserenki. Therefore awuvalwe lo mnotho lo kuthiwa abangadlule edolobheni mawufuna ukuchama usho before ufike la uyakhona ukuthi ngicela ukuchama endaweni ethile. Phekwalokho lama loads asuke agcine engaholelwanga yena because he didn't reach u9 uphelele ku8. What happened to the rest of the money la kuthiwa akasaholanga khona because he didn't meet the target? Sibuyela lapho. But ke kuningi okuningi engicabanga ukuthi sizokuthola Mr. Blose okuvelile abama co-owners ababambe status of BE nabantu esikhuluma ngabo sizosebenzela kulama case one by one. Mina ngithi uma kuthiwa bengummeli ngifuna ukuvula ipractice yini edlula ukuthi kufike ama clients ezizwe zonke before ngithi ngivula ipractice. Shuthu kube kuthiwa ngummeli abe ummeli successful. Shuthu abemeli beze ngiba subcontract kahle ngoba ngizowenzani mina amafayile amangaka ngoba that's not my specialty. Nginomsebenzi vele bengifonela but i-approach yabo was wrong because bathe drive South Africa yonke beme bonke laba abantu abakulandela une following ende mama sicela ubalethe ama subscription ready ubathatha. No akusile language kufanele sikhulume uzobasiza ngani. Ake siqale lapho uzobasiza ngani hayi wena ukuthi ubheke ifile yakhe ezomaintaina ukhuluma ama subscription already it means I maintenance for the rest of impilo yakhe lo muntu but kuveza ukuthi they have failed them but asibaphucanga thina abameli nama trade unions emsebenzi sithi abeze bezosebenzisana nathi ngoba nathi besingadingi lokho sifike ngenxaphephe it's not into specialized akuyona kodwa sesifike la ngithanda khona abanikazi bomhlaba amakhosi angithi abaholi balaba abantu ayona ama subjects wabo abenze okufanele bekwenzile government akenze kufanele akwenzile but si channel izinto ebheke endaweni yayo ekufanelekile kakhulu. I know iyazwakala mntwana asithemba ukuthi okade ekhona la namhlanje uzuzile sekuzoqhutshekwa futhi usuzovala umcimbi basayo ukuthatha okuyanga sethunjini. I think nathi sesibheke ngakhona ngoba ayasho asiboya kakhulu ngesikhathi sakho mntwana. Mr. Blose ngeke usho kanjalo engathi awukutholanga okusatiyana nokusamakhekana nophaya ngathi sengisho lo manje junior pie uyabona mawuthi yasho kungcono isho ngoba usuya second half usuyobamba lunch but ke ungangivali Mr. Blose ngoba ngeke usangibamba ukulandela kade lokhu ngibamba abantu abafikile sicela ukubonga kakhulu kubo ngixolisa eNdlunkulu ukuthi ngithi ngiyabonga enye into ke Mr. Blose ebi critical eNdlunkulu ngiyathokoza ebi critical eNdlunkulu ithe eNdlunkulu awukuye lapha mntwana ake singabonakali nawo awukuye uyothi clear the air especially after indlu ekuzalayo ikhaphile wathi uzothelela namanzi nendlula mithi. What does that mean? There are so many questions ikintathele izobana ukuthi kusho ukuthi usushintshile nenkulumeni ekwenzakala yona shuthi usumlahlile yini uzonda amagwala owenzakalani ngangikhuluma okungikutsheliwe mina ngomlomo wabanikazi bakho nokubhalwe phansi mina ngani yakwethu ngale kwalokho ngaphuma futhi kukhona mawunganginothisa ngabablose ngenza umsebenzi wami ngoba umsebenzi wami is to serve isihlalo namanje ngisenza wona namanje and ngizoqhubeka ngenze wona ibesethi kamagama eNdlunkulu ayi kusho ukuthi uzobalanda nabanye nginikwa ke task ayikholula mnumzana uBlose izosuka eminye imisindo iye lapha kuthiwa ngoba akuliwa into yokuqala kimi engihluphile abanye bakuthathina umuntu osedayisile angaze ngize ngidayise bani angaze futhi ngihambe nabani kwase in the first place. There's one thing I always said and I always say if kukuthi inyanda ezulu bezingafisi indlula mithi ihlale esihlalweni ahleli kusona it wasn't going to happen. Who am I
ukuthi ngisho kwi-opposite. That's why since day one, angikaze ngi-withdraw umsebenzi engiwenzayo. You've been seeing my face, nanka ama-results akhona mina before, ngoba angivelanga ngafika la ngifike khona. I've been doing umsebenzi wami. I-evidence phela wothula sizwe nabanye abathintekayo. Asibuye kumntwana bafethu. I think nje into yakhona ibe successfully. Qala ekuseni ngo-9 njengoba kade kuthenjisiwe, kwaqala kwane-session eqhubeka lapha phezulu, kwaqhutsheka nalapha phansi njengey'thembiso, ibe khona i-breakfast, kwaphuzwa amatiye, kwaphuzwa kwadliwa nekudla okuthize kwasekuseni. Manje sesiyokudla lokugcina. Asibonge mntwana. Kuthokoza mina Mr. Bloss. Ngiyathokoza. Ibambile.